Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube usize lodwa kudutshulwa kubulawa ngehluka abantu abayishagalombili endaweni yasemlazi esicemeni sakwayo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Sikhulu isilile emva kokudutshulwa kubulawa ngesikhulu ihluka abantu abayishagalombili izolo emlazi esicemeni sakwayo. Labantu akubuye ukuthi badutshulwe endaweni yokucima ukoma akwaziwa ukuthi ngabe kube yini imbangela yokudutshulwa kwabo. Kulabo kubuye ukuthi kunabantu abayisithupha besilisa kanti babili abesifazana. Kube ukuthi kufika abantu abangaziwa maqede bavulela ngenhlamvu kubantu abebeyihlalele bethintela amanzi amponjwana. Kubekwa ukuthi abezosizo lokuqala alsparamedic kanye namaphoyisa baphuthuma endaweni yesigameko umva kokulunywa indlebe amalungu omphakathi ngokubulawa kwabantu abayishagalombili. Bafice abantu abayishagalombili sebevele bephangalele khona endaweni yesigameko belele phekwamathantala egazi. Amaphoyisa asaqhubeka nophenyo lokubulawa kwalaba njengoba kungaziwa ukuthi ngabe kube yini imbangela yokudutshulwa kwabo. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ezikhundleni zokuxhumana ngakho ukubulawa ngehluku kwalabantu. Umfiso wasemdletsheni uthe bese kuba khona umuntu okhalayo uma umkhwanaze bulala izigebengu zona zibe ziqotha imbokodo nesisekelo zibulala ngisho abafazi ngibathanda kangaka shem. Uthulisile Mbotho uthe anixoshe amakwerekwere cause azosiqeda kakhulu niyawazwela ziphukuphuku. Unjabulo mayiwanda uthe ngihlala kwaKhu kodwa ke ngizwile siqhuma ngabo 11 ebusuku sisho into engapheli isibhamu hawu kwaze kwabhlungu. Awubonge Ngcobo uthe khona into wrong ngathu indle emnyama wabesethi ayikho into enje. Uphumzile kwamakhanya uthe kwaze kwabhlungu emhlabeni ukubulala sekuyinto nje elula kubantu. Shandu kaNdaba Mbatha uthe uyabona le ngisho kuthiwa kubangwani kodwa ngiyasola ukuthi eyesidakamizi. Unjabulo Mabaso uthe kuyingozi ukuphuza nentombi yomuntu plus ebusuku. Kwesinye ke isikhathi abanye abantu banesikhwele bafethu maningi kakhulu ama comment. Ngizofisa mina ukuze ukuphalwa kwakho ngalolu daba khona lapha ku comment section. Mina nje ngintathela YouTube sengayitete indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.